How old are you now? How old are you now? How old are you now? How? Pendula pen. Ngiyabonga 25 yani nama ngisukume Isukuma. ngifake nebhayi Eh? ngifake nebhayi Semncane wena. mina ngakusho nje ukuthi ngowakhona lekhaya and lo nabo gogo bami bayazi ukuthi sekunesikhashana nje impela singahlangana singabonani lokho akusiyona inkinga vele sinezinto esizenzayo nani but ngokuthi namhla ukuthi sihlangane kanje kube into enkulu nanokuthi ufika kwami namhlanje kube isimanga esikhulu futhi ngoba bengingalindelanga indlela yokwamukela ngalena andikungithintile ngaphansi ngisho ngakhaya ngalokho ngifuna ukubonga kakhulu ngawo lo edibhedele into engavamisile ukwenzeka ngiyayibonga nje kakhulu shokukhulu njengoba ngisho nje ukuthi ngivele ngishaya amahloni mina ngumuntu onamahloni and ngiyabonga nje ukuba lana ngimncane impela so into engakhuluma nje ngakho ukuthi nje uthando lwalekhaya so njengalokho nje ngiyabonga nje kakhulu ngiyabonga nje ngokuba nje nabo labantu abakanje Labo abakanje. Ngoba vele sikanje. Angina amaningi.